Mina ngikholwa ukuthi ukufunda iBhayibheli khona ukusiqondisa endleleni ngaphandle kokuthi siye esontweni, ngoba esontweni kugcwele amaxoki azibiza ngamakholwa, kugcwele ofakazi abafakazelana ngezinkinga zethu mabeqhubilanga ngezindaba zethu, abantu abagqoka ijoyini ngoba bethenga amehlo ethu, kanti iBhayibheli lithi abanye bayobulawa izinto abazenzayo. Salusuthula moya wami. Abanye bayombona, abanye befisa ukumbona, kanti abanye bayoze bathethelelwe ngisho namacala abo. Abanye bayogcina bephelele esihogweni sibazi njengamakholo, ngoba kubona bonke abathi inkosi abayobona umbuso wezulu, kanti abanye banikiwe ithuba kepha balishaya indiva nje iBhayibheli. Abanye njengendluzela balomela nsuku zonke izilakhe kepha bafumbathiswa amanga nasemabandleni. Abanye bayakhonza kepha esigwarini abapheli. Abanye baxubo kwezulu nokomhlaba, impepho neTestament elisha. Ikho-ke sigcina singazi noma somela ukuphila amanzi noma somela amponjwana. Kugcwele abaprofethi bamanga abangawazi nomnyango wenkonzo. Abanye babo kabalazi neBhayibheli kepha banezibonakalisi ezingakholakali. Kanti abanye bafumbathisiwe amandla kepha bagijimisa inkece nje phambili. Abanye sikhonza nabo, sikhuleka nabo, nezinkinga zethu sisixoxa nabo kepha makuphuma inkonzo siphenduka ihlaya labo. Abanye siphenduka izitha zabo ngempumelelo esiyisebenzele phambi kwabo. Abanye benza ukukhohlakala bese befika ngeBhayibheli, kanti abanye baze babulalane bodwa ngenxa yokudlelana umona. Abanye bakhuleka kuze kudilika indonga kepha kabanalo ithemba, basithandele emalini iqede bayiphendula insika. Akasekho beka ithemba lakhe kuJehova, sonke sithemba isikhali sembubhiso. Kanti ophatha inkemba uyofa ngenkemba, kanjalo nabakhonza isithombe sibazi